azosiphulela namhlanje egameni laJesu. Ukhethile nje ukuthi usafuna ukusibona ekeme phambi kwey'ngane zakhe. Haleluya. Ekeme nje phambi kwey'ngane zakhe bazalwane. Akeke nibone nje abone mhlawumbe nangakaze babone bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngomntwana kaNkulunkulu bazalwane. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu agcwalise ngisho ukunakekeleka yonke into bazalwane egameni laJesu. Amen bazalwane. Ngicela sihlabele sisi ngithanda Hallelujah.
Inkosi ekuseni. Amen. Ekuseni. Ngibingelela our deputy chair or deputy president of this organization or this movement, Pastor Shins. Amen. Ngibingelela wethu umphakathi wethu. Umntwana uMageba eMidlulu Inkosi uJesu Kristu kanye namazinyane bonke inkosi umsindisi. Lela kakhulu sinokhosi. Hallelujah basemidlulu inkosi umsindisi sophakathi wethu. Amen. Siyabonga siyibandla. Hallelujah. Hallelujah. Fanele silo siphakathi wethu. Amen. Indima mawukhona ula. Abaphethe isizwe wonke. Imvelaphi yethu. Amen. Amen. Babusibuye ngibingelela kakhulu ngithola egameni lenkosi uJesu. Amen. Ubabunene, ubabushange, abanye obaba uma bekhona abahleli lapha emuva ngoba abonakali. Mam TP. Hallelujah. Ngikazi uxoxwa kaNkulunkulu. Amen. Amen. Mamnene uxoxwa kaNkulunkulu. Umama bonke ngihlalo zabo egameni lenkosi uJesu Kristu. Worship team ukhethekile. Our program director Sister Nomuhle. Kwezomculo ngiyababingelela. MJ Sisman Nazmulo Enyo Alwande Mthamo Ngosithumusis weshithile ngala sebingelela ngakenda ingayizwele impilo ngathi impilo ingakho apha. Hallelujah. Isizwe Nkosi ngekathene abafobo kaJosepha uJosepha naka lidayisiwe kunendlala lapha ezweni lakubabe bayise bathumile ubambe befuna ukudla ngaphandle ukaNoyi abathenga uJosepha laba belidayisile ngasambona uJosepha yena usababona babephethe babehamba nembongolo ezazothwala lokudla nabezokuthola khona. Ngikathi sebephinde emumva-ke lithi iBhayibheli nabo babelambile ngoba besuka endlaleni. Kodwa into ababeyenza babehamba becaphuna embongolweni ezihlukile ukuze bahle endleleni bengakafiki ekhaya. Babevula umthwalo wembongolo zimisa imbongolo ukuthi hayi sithatha sikhathi lomthwalo namhlanje. Hallelujah. Into esiyenza sonke ukucula okunye ngesikwazi ukwenza konke ngesikhathi esisodwa. Siyabonga bazalwane Sunday school abasha into engiyenziswa ummelwane bakulendawo abasithandile uzohlangana nathi akulona izelo siyabonga kakhulu. Hallelujah. Sithi Jesu inkosi nalokho. Amen. Angazi ukuthi ngoba befika la kade befika bathi angazi ukuthi umpostoli indaba zakhethe mina ngithi ngisemala angazi sinofana ukuthini ingaphezu kwamandla ami ngoba ukusiza uNkulunkulu soqhubeka sihambana nawo tumhlabelela nawo amandla okuzimela kodwa sengithemba uJesu inqaba yami eksena ngisho njalo sithemba uJesu inqaba yami. Hallelujah. Sinenhlanhla kakhulu ke bazalwane ebandleni esilona. Hallelujah. Sinabazalwane aba spirit filled bathi basemoya ingcwele. Sibe nabazalwane abahlolile izwi bahamba bo-establisha. Amen. Hallelujah. No combination esihlangene no team esi-collaborator. Yeah. Uphumelile. Amen. Hallelujah. Uphumelile.
uNkulunkulu bazalwane engathi nendlela elungisayo. Uthi angithi laba abathandazayo baqinise bathandaze ngoba ngiyazi sithandaza sonke. Ngeke ngihlonise lokubazalwane umuntu wamoya uyayibona into nje. Uthi sithandaze sonke. Asifasti sonke. Ukubuza ngingeke ukuthi ngibona kanjani ngokutshela. Sure. Laba bathandazayo siqhubekile siphoseni amanethe ejuleni. Laba bangathandaza abangaqala ngiyacela. Ukubeka kaNkulunkulu abaqala is not late. Never too late. Yazi into yenzakala khona abathandazayo bengathandazi ama-problems onke ahlikela ngabo abangathandazi. Iy'nkinga zonke, imithwalo yonke akudotshwa umfundisi lana. Khona umfundisi omkhulu. Yes. Wadabula amasu. Lithi iBhayibheli mawufunda ubona ngisho ngaphansi konyawo lwakho. Uthe omunye adeqoqa umnikelo. Wathi lokho nakho noma ngathiwa yishumi. Mawuneshumi ngempela. Letha lona. Yeah. Uma usukhompyutha nabantu abano-50 rands, uNkulunkulu nje lambusise ngayo. Yeah. Mawungena lutho ngempela, osijiye ngoba awunalutho ngempela. Yeah. Musukenje ukuthi awunalutho yini. Ayikho into engifina noma engicika njengokuphiwa. Ukuphila kokuphiwa. Mawumuntu ufuna uyithintithe uphande. Ngisho utshontshe. Kube into yenzayo nawe ezokungenisela imali. Yeah. Uzalana nabika usizi lwakhe kubantu efuna ukudatshukela. Ngoba usuku sombona sebemarobotini esebenenkomishi ecela imali. Ngithi sinamakhanda sinomehlo sinamakhanda sinezandla sinakho konke bazalwane. Yeah. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wasiphambele ukuthi sisebenzise zonke lezo zinto bazalwane. Hallelujah. Amen. Usangibile lapha ngathi. Amen. Lengikhona ke isibazalwane sisemthandazweni. Sibusiso kakhulu ebandleni. Amen. Sinama-skills ahlukene. Amaningi a-operate ngendlela ezingafani. Lokho kuyifavor enkulu kuthina siyibandla. Angizwa kube nangizwa ukuthi nje amen. Amen. Izatsalokho uNkulunkulu ngibona bazalwane eyiveza ukuthembeka nokuhle bakhe namandla akhe kakhulu kuthina. Amen. Into engenza ngisho njalo ubaba bami mama bami youth yona bathi I pray fast, you know, it's prayer about fasting mase ngofuna umshado ngekutshone uNkulunkulu uqala. It is because seek God's kingdom first, and then all this shall be given unto you. Very good. Yes. Koizela khona wena wafunela uNkulunkulu. Amen. Nayo besithi umamshana. Yeah. Mamshana wayidumsela uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Mbonelo eyihlalelo. Mbambe into eyodwa ukukholwa usize lenza. Wengahambi ufuna umshado emadini. Umshado womfica yena enkulu. Amen. Lekhona ke bazalwane ukuthi mhlawumbe kade sebehlekile ukuthi nesikhathi wena uzoluyidambisa uluthandaza ngento kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzotake care ngento yakhe. Yabo? Bakhuluma phela abantu basengabazalwane ngemlomo yabo.
Kodwa manje uletha la ngaphambili angikwazi ukukhuluma. Kodwa manje indaba ayikhulumayo singaphezu kwakhe. Akekho umuntu oyisimungu liba nje. No. Sonke siyakhuluma. Hallelujah. Ngithi imithandazo yethu ifinyelele enkosini. Isikhathi sokusidle izithelo zemthandazo yethu. Amen. Hallelujah. Kade sengiqhubile sihambile nemoto ngoba ingishini lo lokuqala ibigcwele athi hayi ngibela kwesibili besibuya nengisayihlalele nje kamerweni ngimeditathela ngingena ifoni angiyibonanga ngoba sengibone miss call ngibheka le miss call ngi-answerishe ngibuya ngifone back ngamayamasi angakubambi ngilivale kuleli livala usebuyela futhi kumina lebuyela kumina lo mfethu ngicheck impilo njani ngani wami omnyaka nje sazana naye ngithi ngiyaphila mfethu njani wena siyaphila bese ngibuza ngenye into ngoba khona into engingamthinta ngayo lesithathe ebusuku ukuthi ngifike ngisizakele imlalona ngithi hayi ngasizakala ngafuna ukuchazisa izinto bese ngidela ukuthi hayi ngakekho around but bese kuzona izolo namhlanje ulana ekhona ke ngenxa yesimo sengane haleluya angizolanda kodwa kodwa okuyikhona khona akushoyo ukuthi kade ekwenye imithi la invite khona bahlangana balama abantu amagama amakhulu abantu abazi osaziwayo lapho ke babexoxa nje ukuthi kukhona abamasonto abamabandla abafuna ukwakha izindlu bangabathinta bazobasiza. Hallelujah. Yo, futhi ke baxhumene nama-hardware obulisi for ama-blocks and so on and so on. Ke umuzi wami ngiyuzela-ke ngingamuzi yena ngijabulele lo kangitshela ukuthi hawu why etshela mina lokho nabantu abangaka abaziyo and then the Holy Spirit wangiphendula ukuthi hayi ngoba phela niyakhuleka lo wena nikhulekela nikusho ngathi niyahlanya yabona engathi niyisholo uNkulunkulu uyakuthi yeah hallelujah mhlambe ngikholujela bona kuseni ukuthi noma uNkulunkulu amususho nje just for sake yeah isho kwazi uNkulunkulu uyayizwa ube serious naye amen asivaleke lelo page First Samuel and Second Samuel chapter 3 Carlos chapter 3 verse number 1 Second Samuel and the Spirit of God 17 to 20 sisavula ukuthi
nginakho konke bese ngishilo. Uvuleka amazulu bese ngishilo. Sithi inyawo zenkosi bese ngishilo. Kuza bese ngishilo. Yes. Second Samuel chapter 3 verse number 1. Second Samuel chapter 2 verse 17 to 20. Second Samuel chapter 3 verse number 1. Chapter 3 sukala ku verse number 1. Only verse number 1. Okay. Verse number 1. Kwakukhona ukulwa isikhathi eside phakathi kwendlu kaSamuel nendlu kaDavide. uDavide waqhubeka ngokuqina njalo. Kepha indlu kaSamuel yaqhubeka ngokuncipha njalo. Second Samuel chapter 2 verse number 17. 17 to 20. 17 to 20. Hallelujah. Okay. Samuel wesithathu. Wesibili. Yeah. Chapter 2 verse 17 to 20. Second Samuel. Amen. Kwakuyimpi enzima. I think you call yes. Amen. Kwakuyimpi enzima ngalolo suku. uAbineri wahlulwa kanye nabantu bakwaIsrael phambi kwezinceku zikaDavide. So the second law, chapter 2 law. Yes. Chapter 2. Verse 17 to 20. Chapter 3, la iphethe content kodwa kwinthana kakhulu second chapter chapter 3 17 chapter 3 7 verse 17. Yes. uAbineri waba nezwi namalunga akwaIsrael ethi ngezikhathi ezidlulileyo nafuna uDavide abe inkosi phezulweni. 18. Kwenzeni lokho manje ngokuba uJehova ukhulumile ngoDavide ukuthi ngesandla senceku yami uDavide ngiyakusindisa abantu bami. Awubanjani guys? Okay. I don't know what's will happen.
u-Abhineri waqalaza emuva nangu esukelwa amadodana lawo amathathu kaZeruya. What chapter is that? Esempini esukela amadodana amathathu lichaza lomunye abantu asiheli basaheli lowayenejuba elikhulu wayinsebe njengenyamazane. Zeruya, Ojiwabe, Abishai, chapter 2, Abishai, Asahel. Okay, chapter 2, I'm very sorry. 2, verse 17. Yes, 2, yes. Kwakuyimpi enzima ngalolu suku. Ngikhona bazalwane. Amen. Hallelujah. Kwakuyimpi enzima ngalolu suku. U-Abhineri wahlulwa kanye nabantu bakwa-Israyeli phambi kwezinceku zikaDavida. Verse 18. Amadodana amathathu kaSeruya ayelapho uJowabe no-Abishayi no-Asaheli. U-Asaheli wayenezinyawo ezilula njengensephi. Verse 19. U-Asaheli wamqosha u-Abhineri ekuhambeni kwakhe akaphezukanga ngakwesomnene nangasekhohlo ekumlandeleni u-Abhineri. 20. U-Abhineri wayesethu kuye, phezukela ngakwesomnene noma ngakwesokhohlo, ubambe enye yezinsizwa, uthathe izikhali zakhe. Kepha u-Asaheli akavumanga ukuphezuka ekumlandeleni. Izwi lakho Baba liyaphila. Yinguwe khuluma ngalo nalesikhathi sikuthembile. Nayi incebo yakho uNkulunkulu isazothula inhliziyo yakho. Ugcwalise uNkulunkulu, uvule nakithi inhliziyo zethu. Uvule nakithi amehlo ethu akamoya. Uvule nendlebe zikamoya lithi maliwe izwi lakho liwe luwenza umsebenzi isindise ukuphila kwethu. Jesus name, amen. Hallelujah. Lana bazalwane siyathola ukuthi kwakunokulwa abakukhulu phakathi kwendlu kaDavida kanye nendlu kaSawuli. Inkosi uMsibusisi. Le yayiqala kubona uDavida noSawuli. Kodwa into esitholayo ukuthi uDavida wengekho emqondweni womuntu wakhe. uSawuli welisana noDavida inkosi uMsibusisi. Ngoba uDavida wayesemqondweni wokulwa ngekathi uDavida emfika elele emngubeni uSawuli hamba nabangani bakhe uDavida babezombulala. Amen. Abangani bakhe sebem-advising ukuthi hayi i-chance ehleke la unikele uNkulunkulu esandleni sakho nenzakalise. Kodwa uDavida ngeke ngimthinto ogcotshiweyo kanjalo. Amen. Lithi iBhayibheli into ayenza uDavida eyiproof ukuthi akekho empini yena. Wabe esesika umphetho wengubo wahamba nophisi wengubo haleluya ukuze amkhombise ukuthi umfiqile kodwa yena akabonanga ukuthi umfiqile ube esifiso sokumenza noma intoni ubezomeza. Haleluya. Lana ke siyathola ukuthi lempi iqhubekile noma engasekho uSawuli yaqhubeka emadodaneni kaSawuli inkosi uMsibusisi. Amen. Kuthiwa ke mesifunda la kulekhona kuthiwa indlu kaDavida yaya izondubala iqina iba namandla ngamanye amazwi inqoba indlu kaSawuli inkosi uMsibusisi. And indlu kaSawuli yona yaya yabanteke kakhulu inkosi uMsibusisi. Kube sofunda ichapter yonke besothola bazalwane khona la abake bafika khona yena lokukhulwa ngayo kuthiwa wahutshwa uAbishayi.
wathi insizwe iqala namabutho kaDavid wathi aphuma insizwe eziwu-12 kumabutho kaDavid aphuma eziwu-12 kumabutho kaSawuli zahlala phansi wathi behleli phansi wathi azinwekisane insizwa njengoba ekuwekisaneni kwazo insizwa lezi zikaSawuli kwabe sathi sigobeka uphondo noma ziyahlulwa esikaDavid. Amen. Ngoba sekuqala kwalempi esekukhuluma ngayo-ke lana-ke mawuthola-ke bazalwane besifundayo lana-ke ukhuluma-ke ngokuthi u-Abneri ngenkathi sebelwa-ke behlulwa wabe esebaleka ekubalekeni kwakhe lo umfowabo kaJowabe beno-Abhishayi u-Asaheli kuthiwa yena wayeyinsephe nje ngamanye amazwi wekwazi ngale ndlela ukugijima wengakubamba nje uthi usunyukela lapha phezulu entazimuke bekakusukela nje nangenkathi-ke kuyilesikhathi esinjenganalesi-ke sempi wathi ubaleka indlu kaSawuli noma amabutho kaSawuli wasebenzisa lento anikezwe yona eyigift yakhe empini sizwa wasukela amabutho kanti inkinga eyenzekelayo ukuthi ngenkathi esukela impi kaSawuli noma amabutho kaSawuli laba ahamba nabo abendlu kaDavid basele ngemumva banalo ijuba njenganaye uthe mase bafika ayikho into azoyenza yena eyedwa empini noma ngathi uyihluli uyabaleka inkosi yomsini Moses wayicelela uAbineri ukuthi hayi ongcono ngangikwazi nomchizekelo komunye njengenduna okwakuyena induna yeAbineri yena efuna udumo ukubamba induna bangabambi nanombani iBhayibheli wabona uAbineri ukuthi uyamfica akafuni ukuzwa lento efuna yena ngqo litho waphenduka nomkhondo wamgwaza wawa wafela khona lapho asihara ekamba yabo bayawina edisemthamba yaza yizo lento njenganaleyo kusenbergen. Amen. Bafika oJowabe nalomunye umfowabo nempi bafika usewile usefile babona bababazi ukubulawa uAbineri baba nenzondo baba hlunga enhlizweni yabo yabuhlunga inhliziyo bathi bamsongela uAbineri simthola ngalento ayenzile asikho kodwa lapho njengamanje mhlawumbe ngolusuku sokukhuluma ngalokho kodwa ebengithanda ukukhuluma ngakho ukhuluma uAsaheli. Haleluya. Izothi ibandla thina sihlangana napho uAsaheli uNkulunkulu nezinto azimbulile ngoAsaheli kanti ngisathanda zo message esizweneza abantu baNkulunkulu kule convention sayo lana ngithe la ebandleni noma iliving ibandla abazalwane bafunda ibandla baseKorinte Apostle Paul efundisa I think it's 1 Corinthians chapter 15 if I'm not mistaken chapter 14 verse number 28 kunjani pho bazalwane uma nibuthana ndawonye omunye ube nesifundisi isambulo indumiso kanjani ngithi ukhonga kwenzeni ukwenzani ukwakhiwa kwebandla lana kuyakhombisa ukuthi asinazo iphiwo ezifanayo. Amen. Lana-ke enqondo ukusho ukuthi baningi abazalwane ababulawa igift uNkulunkulu ebapha isiphiwo senjani sibabulala instead ukugcinisa uNkulunkulu ngesiphiwo ukhonza ibandla likhulu ibandla igcina ibandla lingasafinyelela kufanele lifinyelele khona umzalwane osebenzisa isiphiwo kuhlakahlaka lento yesiphiwo engathithele uma ikwena ingaba umuntu osekhulile ngomqondo noma osemature spiritual. Hallelujah. Also
uzokwazi ukuthi wenzani ngayo kuphi nini wenzela bani. Haleluya. Eqonda ukusho ukuthi baningi bazalwane abanye abazalwane abagcine ungasazi noma bayahlela noma bayaphambili ngenxa yesiphiwo esibabhayisisile. So isiphiwo impela wefundisiswe yokwenye uyafundisa kumnandi kodwa ngenxa yokubhayiza nje agcine seyomquba wasenkonzweni esehle senyunga nje. Haleluya. Ingashumayela nalo ngishumayela awuyiboni give peace goes 6 Imenokile abantu ngamenywa nje mina izolithina isiphiwo. Kodwa mothi uyabheka kahle i-background ayikho. Inkinga eyenzakalayo ke uma u-invite labo bantu abanjalo abanegift bazoseva ngalo ministry abazoseva ngayo ebandleni bazofika nasebandleni bazale abantu abanjalo. Because uma ngaphambili lento oyiyona nomoya okuwona uyawuspread. Ngingathanda mehleli sidiscussa indaba ye-convention. Hallelujah. Sibuza bathini sibunisana ngendaba zama-speakers and so on. Bathini hayi ngoba mhlawumbe kukhona into ade ngiyazela mhlawumbe uma saba nama-guest speaker. Ngithanda abantu abazalwane ake zidle ekhaya. Zidle emthwalweni. Ake zidle emthwalweni. Ngisho njalo bazalwane nomoya engcwele enza ukuthi sisho njalo noma kufundiswe kanjalo namhlanje ukuthi akubona abasha kuphela ababhayizayo noma umuntu esemdala yabhayiza lento kubhayiza liba khona kumuntu adinge i-correction. Umuntu ongalaleli go unto him or her ngoba ngikafinyelele indawo. Hallelujah. Now asiheli yena into emulele ubheke igift yena engaphezulu kwabafowabo wayisebenzisa ngendlela engafanele. Nabafanele ahambisane nepace yabafowabo angabashiyi abafowabo okuyibona bazomlekelela emzimbeni ngoba ngeke ukwazi ukwenza konke njengoba enejubana akayona ingwazi. Mase ifitini uzoyikhona kanjani ngeyona ingwazi? Special as a Jubane. Special as a Jubane. Kanti oJowabe bona kuba babefika haleluya noAbishai babezokwazi ukuthi impi inqobe inkosi yomsibusisi. Amen. Ngithanda lana bazalwane ama-spiritual gift abanye baze ba-create noma create ukuthi yibe enkulu nenye. Haleluya. Angiyazi enkulu nenye mina uNkulunkulu wazi. Kodwa engikwazi ukuthi konke kwenzela ukwakhiwa kwebandla. Lokho engikwazi. Bese mhlawumbe sabazalwane le gift esinayo asebenze ngayo ngendlela efanelekile. Haleluya. Haleluya. Ngithanda ukuqala la ngibonga mala chapter 8 from verse 1 to 33. Sithola ukuthi ibandla lahlushwa kakhulu. Ehlushweni kwebandla kukhomba
sikhombisa indaba yesiphiwo bazalwane lo operator kwaso uthe ibandla lethu abazalwane babebulawa ukukhumbula ku chapter 7 ilabo abulawa khona uStefane ebulawela ukukhona ekhalo lamanje bebulawa uStefane isizwe lenkosele wathi yibona izulu livulekile nendodana yomuntu ihleza wesonele sikaNkulunkulu ithwa beselazi abazalwane abaningi kuthiwa babalekele eJudiya naseSamaria bebalekela nabantu ababevukela ababulala abantu inkosi yobusindibuseli engithandayo bazalwane la uvesi chapter 8 usifundisa ngendaba kaPhilip. uPhilip kwakungomunye wabafundi naye ebalekeni kwakhe uPhilip bazalwane babebalekile kuthiwa basazeka abaningi babalekela eSamaria uthe uPhilip ngolusuku eShumayela wayethela abanye abazalwane kwakhona namaGreek namaJuda aphendukayo eSamaria bayizwa lento oPetro bekwenye indawo ukuthi umsebenzi bathi uhamba kahle ePhilip ngamanye amazwi uPhilip wasenda imessage ukuthi uNkulunkulu naye ngoba kwakukhona naye ekhulekela khona eJerusalem ekhulekela noPetro lithi iBhayibheli babe sebesuka oPetro nomfundi uJohane bayayela uPhilip la eShumayela khona bazobhabhadisa abaphendukile egameni lenkosi uJesu efikeni kwabo lithi umsebenzi wawukhulile uNkulunkulu ekhona esibonakalisa abantu benamkela ivangeli into engiyithanda ngoPhilip akujanga ngoba uNkulunkulu emsebenzisa wabe seyithatha lento banamahlombe amakhulu wazi lesuka khona eJerusalem kufanele report wazi lesuka khona eJerusalem khona amadoda afanele azokwenza ezinye izinkonzo inkonzo yobusindibusindisa wayazi eJerusalem lesuka khona ule ethandazelwa khona ukuze aqhubekele phambili ithi bazalwane enhliziyweni ake ngithi umzalwane ongathandazelwa ndawo ongekho lesuka khona uzoma kanjani kule gift yakhe into esenza sime noma uNkulunkulu asebenzise haleluya noma enze CV yethu yasekholweni ukuthi sibe nekhaya ngoba ubalishivi ngekamathi into abaqala ngathi isibongo sakhe igama lakho bese bethi physical address ayikho into ebaleke njengani njengekhaya haleluya noma usetshenziswa mawusuka ekhaya impilo usebenza khona bathi siyazi lesuka khona noma ngavuka umsindo la ukhona bazothi siyazi la usuka khona usuka endaweni enjani lana umngozi bongasuki ekhaya ngoba ukuba uAseheli wesuka ekhaya babezomtshela azofundiswa ukuthi nekuwempilo ihamba kanjena akufanele uzibone ungibona ungabani ngoba iyabulala into ozibona ukuthi ngeke yenzeke uma ungekho wena kuyona mongekho lela inaphe amazosebe noma intumayelo ihambana kahle into ngoba engekho wena uzokuthandazela abantu uNkulunkulu akabasebenzisi noma ufika wena ingakho bazalwane ubona sina abantu abawosondonzima is the spirit of Asahel as the operator inkosi yobusindibusindisa abazi kufanele invite bona abazi kufanele bangashunyayezwa bona specialize ebizweni siyofundisa siyoshumayela thina noma wena ibandla mina ngifuna umuntu ozofika uzothatha imfundisi wena uthanda ndawo yakhona isiphiwo bazalwane sikhona ukuba
serve uNkulunkulu not ukhompyutha. Yabo mawuthatha into yokukhona uthi yenza i-competition, you are out of order. Usiyenza i-competition. Ukhonza ngaso abazalwane ukuthi baye kuNkulunkulu. Ingakho baze bathi abayele isiphiwo bese kumuntu oyingane basuke bengashi ingane literal basuke besho into oyingane ngani ngomqondo uyithatha ayenze kube into yokuphangwa anzeki lesikhathi esiphila kusona sekuba nemali eyikhishwayo mama they don't invite you ama-envelope abantu abaningi abasakulu uNkulunkulu bathisa ama-envelope. Yabona noma kuthiwa ubizo ofakazi ngiyayibona mna lena ngimsole bazalwane ukuthi ngingabanga ama-mic ibe more than 2 maybe ofakazi abawu-2. Ngiyangizwa? Angimsoli. Ingoba awunayo into ozombonga ngayo uNkulunkulu uzothini ungenayo. Uthi umhlabele ubonga ngani enkosini. Ngokuthola umuzi ukuphila abakuboni kwi-priority bona fanele baba uNkulunkulu ngoba ngithola umshado kanti ayikho into important yokuphila kwaleyo muntu begibela kanjani ukuphila bengekho. But indlela esinayo nesicabanga ngayo yabona ama-TV esiwabukayo sometimes asimanipulate ngoba sibona abantu bekhomba izinto ezibonakalayo. Haleluya. Ayinakile mali ngithole fake imali kwi-akhawunti yami 300,000. Ngise papa yoni uthi phone wakhipha phone ungena u2 million account yami. Haleluya. Yakubona ndakazi khona la. Yes. Ngixoxa ke ngithekise papa yona ngena u2 million account yami. Enginawazi ukuthi uvela khona. Yabo ayikhathazanga lento ukuthi ngena u2 million account yami ngoba kuthatha 200 rand account yangalelisa lokho 2 million uthatha angazambele akrasha ngisho nasebhenki ngoba kuona ngebhenki bazoba ngibuza uyithathe imali ngayi relaxela ngana withdraw to withdraw ngana ngicheka later isiphi ya reverse imali akungiphathanga kabi lokho because I'm called to uNkulunkulu imali. Ongaboni noma sekuqola abazalwane noma sekuqola abantu ongayi uNkulunkulu utshela isiNkulunkulu isidingo sakhe. Anizwa? Amen. Haleluya. Ngithele eqaleni ngithe angibe ngayifuni into ehlambalaza ivangeli. Haleluya. Tell me to promote Jesus. Phezulu imbeke inkosi ngifundisa. Haleluya.
upulpite athi. Hallelujah. Ayithanda ngeke lekuba ngeke ngilalela ngeke umsakazo bazalwane. Hallelujah. Into bangisiphithiphithi. Hallelujah. Sibangwa ukuthi asifuna umusa kaNkulunkulu. Foundation yebandla yobuzalwane ukuthi njani ufuna umusa kaNkulunkulu. Thina noma ibandla lesikhathi i-chase ama-blessings. Unoku-chase umnini wama-blessings. Uthi uNkulunkulu ekubadingayiza ngifunele ngizokuthola. uNkulunkulu ukholela athi udinga abantu abazomfuna. Wathi uNkulunkulu uzamthola izinto zizozenzakala. Akube kubuhlungu ukuba nento ungenayo ipeace. Ukuba nento ungafanele lento. Kuba indodana yolahleko yayazi ukuthi inesabelo sayo ukufa ngithi. Ngoba usuku yenze njani? Ufuna isabelo sayo ukuyise esiqondene nayo. Lithi iBhayibheli wayinikeza uyise, kwenzakalani? Esenikezeni. Let's talk, guys. Ayisabala nje. Ayasikhulumela umnganikhuluma bazalwane. Lithi iBhayibheli yayisaphaza ngokunyakala. Wayidla mhlaba. Into mawuyenza mhlaba ungayijukelanga futhi. Yidla mhlaba. Ukhohlwa ukuthi izophela. Ngeminye iminyaka sasaba nomzalwane lebandleni wenhliziyo encane ngezimangisayo. Hallelujah. Yomthetho kumele inhliziyo encane kumsebenzi ayesenzela wona ethezosenzela wona njengebandla. Shuthi leso sihlangana khona naye kube nama-delay. Ngoba khona siqale sidle kwenye indawo kuqala. Kube khona izinto esiyikhonekthayo. Mesifike lo mzalwane usephatheke kabuhlungu kodwa kamtsheli usephatheke kabuhlungu. Uyambona umuntu okhuluma naye engesekho umuntu omaziyo kuyona. Lokho isingane uma ahleke bese amazinyo kodwa okay une-anger i-anger ngizayibona kanjani ukuthi hayi lo mzalwane une-anger futhi bese ndidlula ngangidrayive imoto lodana babuyaris ukhona abantu nje abayimele eceleni komgwaqo athi bashayise labantu bashayise manje athi abobe bemgwaqweni sifuna ukudlula ngizobosha ngishaba abantu bangula futhi mina bese nginemoto ngoba ngiqoqoza abantu emgwaqweni abantu umzalwane sesihamba nayisefika sekunebenga sathi uNkulunkulu angekuphi imoto lokufana nesikhathi. Abenziwa njalo noma umuntu umbona yabo emalokishini ohamba khona yazi ukhandwa kanjani khona thobe ihlalele emgwaqweni noma usuzu utsha thobe ithatha isikhathi sawo yabona nje yabo nobulela abantu abanjalo engisholo ukubazalwane ene ngithi impela wasiza lokho esisiza ngona kodwa uzomangala bazalwane besisiza ngona mhlawumbe sanokubona uduveni naye yabona i-products yebane sasoyidayisa idayisikanga isenjengobinjalo umntwana eyenzekangayo akufanele sifo sama-meters hypocrisy bubengavumi inkosi yokusimbusisa i-gift asenze ngenhliziyo ekhululekile
arrogant. Hallelujah. Mhlambe yazazi worshiper. Hallelujah. That one ends over worship yourself. You can't worship yourself. Hallelujah. Those men, the report of Daniel 9, couldn't get it better. Get on the limits better. Full report of worship God. But you couldn't remember I couldn't loot is so good name. I went to loot when they come in. And he can convey the discernment there. And that cause. No one can call me. Oh, my God. The arrogant. Who just said it? Even a match and a shumahe. This is my hallelujah. As we said, we just so humble. See, can't be there, you will spend anything about you. I even know my Paramanayo. The one who used to be so charged right there, now says in anger. Hallelujah. Hallelujah. This is what we bless the person as the same as again, the father they kill is catches funny they kill. So just reserve all to develop to service again. Your children are supposed to sebenzisa asasebenzisi. Baningi abalele kwendlela kwimali mase ngisinde angeke ngamdumisa uNkulunkulu. Ngamdumisa uNkulunkulu. Amen. Eli awubukika baka Samson. Samson ithi Bible wenzani? Wenzani Samson bazalwane? Wenzani Samson bazalwane? Bamshale wenzani? Benamandla. Amandla akagcina. Awuphelela dilala. Ngoba awasebenzanga nje lefanelekile endaweni efanelekile. Wahamba elala nale ngafanele khona. Inkosi usimbusile. Ngolunye uSamson, ngelinye uSamson lithi iBhayibheli wehlika nake eThimna. Wehlika eThimna. Lithi iBhayibheli wabulala indubeza ngezandla. Mekubulele ngezandla ngekathi ehlika wahamba. Bese ubuyele indubeza semakhele intoni inyosi. Bese makhele inyosi zinani inyosi bazalwane. Inyosi. Why tap inyosi? Zeyazo ndomakithi. Why tap wenze nyama itap wese itap njani? Wazilita wasephathela abazali bakhe. Haleluya. Bephathela abazali bakhe bajabula ukuthi ufika nani into emnandi uju inyosi. Inkinga yegift emfuna ukukhuluma ngayo. Twabadla bazibanginda imini oma wakhe, oma Noah ngithi. Abazi ukuthi inyosi uyitapeke phi? Esidumbini segunyama. Angithi bazalwane igift yakhe izosukusisa nokuba uyidaba esidubise ngonyama. Ingonyama indawo engalungile ebonile uhlala nazi into isibonile kuba khona ntoni.
ababili abazokhona uJehova babili umuntu akawela leMosafika lo Anani akawela babengayiphinde nto sikhathene asigori beka nabantu kulo bana bazokhona uthika bazofaka khona kwipresence kaNkulunkulu uNkulunkulu uvukile imazinda ibona bathandana sizobathela izinto ukuthi batapezele nilokikiswa matimoni nikitela matimoni kulongela abantu bena matimoni bepozesi kulongela abantu bekhuna enyameni baphume benjalo Hallelujah. Hallelujah. Bayisho ukuthi hallelujah. Kodwa ngiyashesha ukholwe kumele musho. Mhlawumbe ngoba ufuna ezitha phela ngithi uma wenzile. Hallelujah. Kodwa le ngaze ngakholwa khona umessage yena ethi hey ngiyabonga ngase ngibuyele edamisweni. Usho yena. Kuna kungendlela engangisebenzisa ngayo nendlela nje isibuza nesakubhebhetheka ngayo. Hallelujah. Nesibuka ngobizinto ezomina. Umthandazo siyatshala ngenyembezi khona izinto ezomina abazalwane. So sibona ithelo zokukhuleka nokuthembeka kwethu. Ngakubukela ukuthi into engithandazela isonto ukhona umuntu uninwe bandla into oyenzela ibandla iblessing izokweqhamakela kuwena ngeke uthi ulambile uhlele usuku hayi ngoba uswelile kukhona umuntu ongezela uNkulunkulu kulakiyeke akubaleki ukudla nesithelo bese okwakho awuthanda vele appetite yakhe evuleke kangaka indawo kumele appetite engaka iyokulandela izimo ngale appetite yakho ngoba awukhethi yonke into like big kala wakhona imishini safika ama-ATM ngaba nenhlala kakhulu ngathi safika ama-ATM kuna le kuye yonke into beyikhadi seyiswitch nazo umshini ama-ATM kumshini wathi useyiswitch akuqala le-introducer leyo kumshini waseNedbank ukathatha ikhadi labantu base bakha umshini nje wathi useyiswitch wathatha nokuliphi ikhadi shuthi ngabe yamaziba isitwana i-Omnivore herbs grains meat machine kama sana
Assume so fast among the night appetites. And I am very strong about color alcohol. The appetite. People fasting. And people are now moving on each other and there. You know, prove about this thing from the Lord. But we sometimes we Hallelujah. Inkonzo esizenzayo asithembekeni kumdala wethu. Uyasibona yena. Uyasazi yena. Hallelujah. Inkonzo eyenzayo awuyithandazele nje. Yabo. Mozoshumayela. Mozodumisa. Awusugcina umthandazo nje. Voice icon is there, yes, that's good. The part worship voices, but he voice any namthandazo. The voice of Grace Cotton. Shouting, Lisa. Enough is enough. Hallelujah. Even nasekushayeleni bazalwane. Emabhayibhelini namalika akhuluma thina lendlela ezizinto moyilalela kuma-radio khona uhleleke ngikulalele. Kodwa sami ngikulalele manje ngiphethe ukuthula kakhulu. Uthuphuze emthonjeni ongene ebusuku kwiSunday. Lawo khona befunda isibesha. Uthi hayi mina ngangeke eNigeria. Banginikeza ikhanda lengulube. Kuthi ngitshela ikhanda lengulube. Leli khanda lengulube ngibuya nalo. Labona lasebolini endleleni eseluka. Uthwala impahla zomakhulu. Funa ngigqibe ebusuku emsamo. Lekhonzelwa khona abenza ngekathi ngigqibe ebusuku linde mpethu. Abazalwane bazoyenza njengempethu abazongena. Ngikufuze ukuthi izenze ikhanda zokuba bambone umthwali. Hallelujah. Ayidingi ithwala le. Idinga senkulunkulu. Idinga senze izinto uNkulunkulu esasenze. Ithi ukuthi asihambeni sendaba go and preach the gospel. The Great Commission isitshela kanjalo thina. Sitshela abantu ngombuso kaNkulunkulu, not ngesonto. But ngenxa yemfundiso esizobanikeza ngokuzona, kubalulekile kubenzela ngoba kunakele ngaphandle. Ngeke sisilinde abantu sesibatshele ngoJesu abaye nomikhuba. Siyabalahla amoja abaye nomikhuba bazoye bakhangele ngubane mpethu. Ibandla besilahlekele ukhiya ukuthandaza abazalwane. Ziningi izinto esike sikwazi ukuthi abile ama-spirit siwadise noma semthandazweni. Ukuthi lokho akukona uNkulunkulu. Noma mesithandaza kuzovuka 9 spiritual gifts. Hallelujah. 9 spiritual gifts, faith. Singawabala maningi. 9 spiritual gifts.
elikholwayo kodwa singe-understanda manje nalento eyenzeka laphana sisenkonzweni ozwathini. Haleluya. Besisenkonzweni ozwathini udumise uNkulunkulu. Haleluya. Mekuduyisa uNkulunkulu-ke bese kweshipwa ngampela. Akekho uhlala phansi ayizwe indlela ngampela. Bekweshipwa-ke laphana-ke hayi sukume insizwe thizeni uNkulunkulu. Ngibona le ifundisiwe imali uma baqala wakhuluma yedwa ngethi bafuna bathula abantu. Haleluya. Akufanele kube nesiphithiphithi. Iqaleke lensizwa ayisho ngelimi. Usukume umuntu ubaba omdala. Athi awuthule lapho, awuthule lapho. Yathi nyo. Baqhubeka nenkonzo izinto efanele senze. Ngathi iyaphoqa le ikhehla. Sengiyabona manje ubaba wezwane. Wayibambe emkhulekweni. I-connection siyithola emthandazweni. I-connection is-connecta uma siphila umngcwele. Sihambe noNkulunkulu asitshele konke. uSolomon wathela into eyodwa uNkulunkulu i-wisdom. Yabona kumele bomama bawuthiwa ababelengane yodwa bebabili. Kwingane yabo bobabili kodwa yinye ingane azibili ingane. Into-ke leyana. At least kwangezwakala ukuthi umama oyedwa belengane ezimthuma bathola amawele. Kodwa omama bebewuthina linye. Benzenjalo mama bathi baye kuSolomon awuxazulula inkinga yabo ingane. Ngezakanjalo ingane ukuthi kube abantu ababili kwingane eyodwa inkosi yomsini Moses. Amen. Lithi iBhayibheli uSolomon wasebenzisa igift ayicelile eyinkosi yoNkulunkulu. Ukuhlakanipha. Ibandla belingenabo ukuhlakanipha from above. Angisho ukufundela amavasithi mina ukuthi mhlawumbe ngoba ngenze theology ngine-masters theology ngenze i-masters in theology sengazi kakhulu ingene wisdom evela kuNkulunkulu. Uthi uSolomon into efanele nyala njenganangekile uthi akuzange ukucelemba sihlukanisi mepla kucilembe ingane yezenjani ayihlukanisi njani okay bayithole bobabili ingane ngoba ayibanga wathini uma wengane Athi ayingahlakazi. Athi ingahlakazi ingane ongcona akanikezwe yona lo ongeyona enjani yakhe. Hey, lo busy lo ngithi uyakhuluma nakakhulu ayihlukanisa singona sithi sibuze sobabili awusibona nje lethu ngekebandleni ngeke wisdom singabanjwa amazwi amaningi ahuhayo. Haleluya. Amen. Abantu bakulesikhathi la very ekhulumeni inkosi yomsini Moses. Amen. Kukhuluma izinto ezinkulu. Bebe bephila ezincane. Abapractice abakhulu. Haleluya. Ngoba first ngithandaza. Nkosi pamanga. Haleluya. Noma ungasho mawethu awu2 bevela uNkulunkulu enza into enkulu. Uthi umshange uthi bafundisa Sunday school leshike yonke njalo. Hey. Yes. Because uNkulunkulu umthumela yonke. Akabukanga amanye amabandla othisha baSunday school bathi benzani. Haleluya. Amen. Kaphela isiphiwo. Sebenzisa isiphiwo ngendlela efanelekile. Musuyigukumela ngento oyiphiwe uNkulunkulu. Amen.